Ngiyaphila oh hey impilo half indaba zayizolo singenile kumahu oh iphi lento le manje ngani ngilethele iskip umuhla empangeni ngilethele iskip la ngifuna ekhaya manje Sengi-unmute-ile benganake ukuthi ngi-mute-ile ubona uMapolo akumazi ngintshela ukuthi ubhuti usithengele amathikithi wase wahamba kanjalo angiphindanga ngambona nje ngiphindanga ngambona sheshe ngahamba futhi mina because already nje bese konakele indaba yami hayi mina ngifuna iHungry Lion hayi indaba yophayi uphayi ubumnandi izolo ngo3 ekseni hey sengiyadla phela ngoba angifuni ukuphinde ngimbondo yabhuti la ngiyambonga nje ngi-right ngayo ukumngana wakho usehambile bakithi ube uthola ulift ozombeka ekhaya kubo so she left really early uvukile sibulela ukuphila amen amen lapho I need a drink Naqala kangaka la ngicanga uzoqhamuka umfana nani cha ngingedwa azikho nje indaba engizoyithola la hey guys impilo nengiphila impilo Ngiba ngifaka ithawula ngitshela ukuthi mhlawumbe khona kuzoqhamuka mhlawumbe kuzovela ngesandla lutho Sibusikora sayizolo Isikora bekuyibouncer nje Nambe ngihambe ngibamba Angimazi nanegama futhi ngeke ngize ngimkhombe Nkosi yami ubhuti bengidlalela nje ngaye bebe banika abafana lapha yabo kuleya event bengathi nje kuqashwe ama-bouncer azoheha abafazi bafethu futhi nje ngize ngagqiqwa because bese ngasakwazi ukuhamba ngathi we bouncer bhuti ngicela ungiqiqe bridal style
Ungifaka emotweni. Wangiqeqayo bayithi ubhuti. Ey. Sengifuna iskora manje. Sengifuna iskora. I'm thirsty. Yesterday you gave us a show. But guys, if I go out, I need to make sure I ain't kumeli mahala. Ngisho ingane yami yakhala ekhaya. Ngiqede ngizwa ayibo. I need to make a film. Ngiphume ecaca ukuthi hayi I'm outside ho. I'm outside. Kwangempela. Ngiyoze ngiphinde ngiphumele nje Nkosi yami. Kusakude. Uthi la uphaya wakho uphaya wakho udla izolo ngo2 sifika la ungamanga. Lwafethu woza nescape asebeyangixosha. Aluzongilanda. Can see the baby please. Akunangane lana. The baby's not here. I'm not home. Guys, into engicasukile umfana khona umfana. Yes, animazi. Kodwa ngiyamazi ngezenzo. Nike niyibone nje ukuthi anazi ukuthi uyena. Umfana njalo nge25 umena khunje umekhokhela ke abantu bakhe because une company yakhe. Umekhokhela abantu uyangifaka ama salary. Njalo nge25 ngiyazi ukuthi okay. Pay kwale yami. Zishayile 25 zadlula. Lutho ungena imali. Lapho uzongibhala ukuthi good night my love, I love you. Kanjani engayifanga imali lofanga ngiyijwayela kabi. And nje uzongithola kahle. I'm not in a good mood. Ngenze njani bafazi? Ngenze njani? And into zokwenza manje ngizohlanya. And mengihlanya uzosuka azenza ivictim. Kube ngathi mina ngiyasangana ekhanda. Eyoka Kesara uze Kesara. Ufuna imali yami. Ngifuna imali yami nje. Hawu. Ongikhipheleni kwi payroll. Ngenzeni? Ayi imali phambili bafazi ba. Ngiyazi ngilahlekelwe lip gloss la. I need to leave this place, but now I don't have a shirt, guys. I don't have a shirt. And it's a shade, it's got so puma. I'm gonna skip, but I want phandle ngathi ngizonetha. I need to move today. It's a lot. Ayoka Kesara uze Kesara. Akwazi ungithanda kanjani ngempela ungayifaki imali. And I understand where guys. I think khona sewusethatha indawo yami because it doesn't make sense. Njalo nge25 wenza show. Wenza show nje. Futhi nje what's this? Ngiyazenzakalela ukuthi ikusystem. But manje this month
noma sohola nge-30 ngiyenzekani khona into enjalo ngizombuza uzoyikhokha isizela geji angeke sola nge-30 hayi konke eshaya amanzi angi-understand into ezokwenza manje la nizobona ibele ngami ngoba le nthawula liyawa but ngiyayifuna imali yami ngiyayidimanda actually phela kunzima kabi ukuba i-girlfriend kunzima kabi nje it's a full-time job so and khona olumisinkwa sami khona ayibo wena uthini Arsenal uhlekani wena Mpandla ngisho nini manje lonto so you are sleeping with men or his boyfriend? I understand this. I understand. Uthini? What am I sleeping with him or is my boyfriend? He's my boyfriend, obviously. But yeah, indoda yami yazi ukuthi into enhle yamaintainwa, so I need to look this good every month, every day, so he takes care of me. He's my boyfriend. Angazi noma beki question yakho leyo. Sibona wedwa indaba uthini uXolisa? Ishwapha usho mina yini bafu? Usho mina? Usibona iphi ishwapha? I'm ngami. Okay guys, no, I need to ngiphuza manje. Bye-bye. Sengidlile. Get back to it. Ngizobuya ngabo kora 2. Ngizoncheck. Yabona kumele siblock abantu la abangafundiswanga ukukhuluma. Ingubo yayizolo I can't wear ingubo yayizolo unless ngigqoka ingubo yakutime. No, I can't do that. Uma ngigqoka plastic. Ngigqoka plastic ngempela. I think I should call. In case I'm on a fashion designer for plastic. Mopute, use. How? Not telling me how. Use PMP. I think. I'm not sure. I sebenzi. Namangazi just ngiyenzela lento leni yathanda ungilawula mina. Guys, I need to go. Tinklina. Papain, what is papain?
mengenza iplan because I need to leave at like 1:30. So because I'm getting so many messages. People are like, Izolo, are you safe? Yeah, so bye guys. Ngiyugcina usezile izolo uyikhokhile ibhili umfana. Ngiyikhokhe mina ibhili. Ibhili yami futhi ngiyikhokhe mina ibhili. Umfana nje uthena wesisi uyihlukanisa ibhili. Ibhili yakasisi ibhili yami ake ngize ngimkhokhele. So I paid my own bill, but it wasn't too much, so it was fine. Asimoshanga imali. And izingisiza nje inkosi ingaphinde ingihlanganise nomfana onje hayi empilweni yami. Izingisiza inkosi because ihlukumezekile. Kunini usuwisa? I'm so yeah guys, I need to go, so I'm going to live later on.